Isikhathi sisebancane sasingeve sikhula ngokushesha, kodwa thina ngesikhathi sisakhula sasibona ngazuthi sikhula kancane. Finally sesibadala, kodwa futhi manje siyafisa ngazuthi oncontsha singaphindela emumva siyothatha isikhathi sethu sijabule ukuba izingane, ngoba kuningi okobungane okwaseqa ngaleso sikhathi sijaha ukuba badala. Nokuhlala ngicabanga ngifisa ukuphindela emumva ngibuyisele lesa sikhathi esisadlula sokuba ingane, kodwa lesa sikhathi esisadlula sophinde senzeke manje. Kwesinye isikhathi nginokufisa ngazuthi oncontsha mhlawumbe abazali bami nabo basaphila, ukuze ngizozwa ngazuthi ngiyingane, kodwa nabo angeke besabuya. Kodwa kunalento engijabulisa ukuthi wena usekhona empilweni yami eningi. Ngicela ungangishiyi ngoba ngiyakuthanda futhi ulithemba lami.